Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turning is Timbu Seqoqa futhi omamkhulu. Umamkhulu asemzumbe, umamkhulu wakade Kombisi, laba abanye ke angikwazi ukubabala ngoba abekho ku TV show esingakwazi ukuthi ngikhulume ngomamkhulu ombonayo. Umamkhulu wayexoxa lento nobaba uMseleku ngicabanga sibe ku season 3 or 4 athi indaba yokuthi ngizoya emshadweni yakho masushada phela imishado eminye ngizoba khona shise ngizomema umngane wami ngithi hey siyoshado simshadweni husband wami yashada akube ne1,000,000 because nibonile la umkhehlo wakwe Kombisi umamkhulu wakhona ukhona ubayethe. Uyabona ngoba awukho umjovo wokuthi ungafili lutho, awukho umjovo okungafili angikwazi ngoba ungekho abanikwe 1,000,000 abanike. Uyabona nje uhusband wenza into engaqondakali ngoba vele ke sekuyisithembu sebe umamkhulu sikhona isithembu aliphuma 1,000,000 la ngumakhwela sekanjani ugwaba ngathi kuyashadwa akube ne1,000,000 mhlambe ke ukuthi kube khona ezinye ingane akube khona omunye 1,000,000. Why ngisho njalo? Angithi umamkhulu lo wasemzombe uye njengamanje othi phela ubaba ke walanda isitimela vele wangilandela isitimela so azilime ziyetsheni useceleni kaMseleku. Kwenzakalani ngesikhathi umamkhulu enjalo? Umamkhulu o-wrong. Umamkhulu o-wrong kodwa umakhwela ukhulela. Mina ngiyazi kahle isayensi kodwa umamkhulu wrong ngiyabona. Umamkhulu wrong. Umakhwela ukhulela. Isayensi yona angiyazi ukube isayensi ngiyazi kahle bese ngizothi hawu asibekeni umamkhulu ngapha sibeke ubaba uMseleku la sibeke umakhwela mase sibeke isayensi. Yini ndaba umamkhulu fabe wrong kakhulu? Futhi ngiyayibona le game le ukuthi engathi nayi indlela nayi process yokufika einganeni eziningi ngoba umamkhulu wrong. Hayibo kunjalo vele ngempela kuhleze kunjalo ngisho nakwabanye omama kuba oseceleni o-wrong. Umnikazi wendaba cha ayifunakali kuye. Hayibo uMseleku waze walunga umakhwela kodwa ukhulelwe umamkhulu u-wrong. Umamkhulu nje eyakhe indawo mangifuna iscience iwu5% kuye. Mina ke ngokwelami side ngami ukuthi mhlambe bengalindelanga ukuthi ezintweni engake ngamuzwe ezikhuluma engaba nendawo yokuthi kube khona unkosikazi omusha oba busy naye yabo bebe nalokho kusondelana. Ngangicabanga ukuthi mhlambe bayefika unumber 5 nje uyofika kube indlela okwenziwa ngayo umamkhulu elapha eSipark. Kanti manje kwasekuba ukuthi ke indlela ezoshesha ile yokuphuma nokungena eSipark yabo kuya number 5. Kodwa kukhona konke okwenzakalayo umamkhulu wrong. Yabo? So umamkhulu ngesikhathi eba wrong uMseleku phela unesikhathi sokuthi agijime kakhulu ke manje ngoba cha akekho wrong uMseleku ku wrong umamkhulu. Njengoba umamkhulu esesho nje ethi hayi nalokhu mase kuthiwa yimi futhi nginikeni khona ngisithwalele isiphambano abanikwe imali ayande ngoba nami ngithi umamkhulu akahlebele kancane ngoba sifuna ukuqonda ukuthi le happiness ngempela eyokuthi uhusband uthatha omunye unkosikazi noma kunebonus ngoba phela lapha ya umamkhulu eba khona zikhona lezi zinto abayidiscussayo kuqala ukuthi okay ayize kule setup ayize le vision kodwa mina uyongilungisela u1 2 no 3 mhlawumbe mina uyongilungisela izindle eziwu4 mhlawumbe uyongilungisela ikhampani yabo. Mina sengisola lokho hayi umamkhulu yasolisa kukodwa ukujabulela kwakhe umakhwela ukuthi ngempela uMseleku ugcina amaphupho akhe Phela ukujabulela unumber 5 sorry
uMsoleko ugcina iphupho lakhe. Umamkhulu kuleli phupho-ke ishe yakhe yini? Hayibo, umamkhulu engagangathi mayengahleba. Kodwa ngike ngabona-ke kwezinye iy'thombe. Ngicabanga ukuthi isithombe sa-last year. Umamkhulu la wayekhona efake nje uphinki omuhle, angikhumbula ukuthi wayegqokeni. Lapha emva kwakhe bathi housewarming plus u-happy birthday. Ngangabe ngisabona-ke iminyaka ukuze ngiconfirm ukuthi kunini la. Ngoba phela uMakhwela indaba yakhe ikhulunywa ngo-2023 ukuthi uyeza. Sekuphuma ibhodlela. Leli bhodlela esilibuza ukuthi belihleliphi maliphume ngo-2023 walotsholwa ngo-2024. Ibhodlela kwakuyisipho sabakhongi ukuthi ngizongenzela lo msebenzi. Sengingqena ukuyoqalaza nje wegazi ngiconfirm ukuthi kanti ibhodlela wayeliphuma ngo-2023 ulotsholwa ngo-2024. Uyabo kube kukhona la eduze futhi esigodini kaMadlala. Indaba yami-ke isithini? Nangu uBayede with the Gombizi. uBayede akenze lutho. Ukuthi nje la uGumba yakhona naye ukhona usekhipha yini lento legazi ade beyifaka imali naye afika ayifake. Akuthi ayifaka sekuthiwa nangomusha embesa nayo leyo mali eningi, imiliyoni yakhe libe lihleli naye libe lingena. Ngoba uBayede naye mase kufika the Gombizi yini ase-complainer, yini asethi omamkhulu bona ba-wrong kakhulu. Mase isayensi-ke, ngoba isayensi inayo abantu bayo abakwazi ukuprove izinto zakhona. Zithi manje isayensi uMakhwela nje ngoba ethi-ke we are pregnant, umamkhulu uphi lapho? Ngoba uMakhwela masethi we are pregnant ukhuluma noMsoleko eduzane. Into engisho ngomamkhulu nengayiphiki besingalindelanga ukuthi indlu yakhe ingasivuleke. Kuthiwa ngena uzophuza itiye, ngena uzodla amakhekhe engiwabhakile. Nazi imbali kwashaqini ilokho. Kodwa iphathi ayidlalayo ngoba manje ngisho lapha efonini futhi guys lapha eMzumbe uMsoleko wayetshela umamkhulu yathi amanye amakhosikazi angicela ipassword. Wathi umamkhulu mina ngicela iphini yasebhenki, ileyo nto ebalulekile. Lena yabafuna ama-password okusho ukuthi bayayisanganisa abakwazi kahle. uMsoleko wavele wahleka. Ngabona lapho ukuthi hawu kanti lo baba uyinkinga. Ngoba lokho ukuthi bayayisanganisa, laba abayisanganisayo amakhosikazi akhe. Shuthi yena hayi futhi ukuthi shuthi nakho kade kunoMakhwela. uMakhwela useyaqala ukukhomenta ngaba seMzumbe ebengakahlali nabo. Uyithathe lapho leyo nto uthi akhomente ngayo. Shuthi lezi inkulumo ayibamba half noMsoleko yize zimnika into yokuthi akakhomente ukuthi eMzumbe phela ngizofika sengivivile. Bemshaye. Hey. Kodwa nomamkhulu noma guys khona omunye umamkhulu engambona komunye umshado our perfect wedding. Kungasile ilanga lakhe kushada-ke umamncane. Yena wavele wahamba wayothunga ingubo sengathi kushada yena. Kwawuye osemeshelana kakhulu no-husband. Waphinde futhi wayohlala phambili. Ila ngabona khona ngathi cha lento yesithembe ukuthi akukhulume obaba bethi sihle, ake kukhulume umamkhulu ke sizwe ngabo. Ngoba umamkhulu lo wavelelwa amshado wawujika waba owakhe. Makusukunywa guys babesukuma bobathathu. Nami ngazi umamncane lo shada base kumele ukuthi akhulume. Uyabona manje sengasonokusaba akasakhulumi ngokukhululeka. Izinkulumo zakhe nje zazilobu uzibonga umamkhulu ngoba phela nangu eceleni kwabo. Into ethini le eyakhe ingubo isiyinhle idlula eyalo shadayo. Bajiye bazohlala ndawonye wahlala la eceleni. Uma kusukuma umkhwenyana angazi uma ukusukuma kwakhe wayeqonda
Angiyazi i-support enjeyana kodwa leya support eyokufakela nje ezinye iy'buko. Uma kufanele ukuthi umkhwenyana asukume kukhona into ayishoyo, wayesukuma umamkhulu. Angazi noma wayesho ukuthi lokho-ke kuyisani yobunye ukuthi phela yena nomkhwenyana wakhe bayinto eyodwa noma kuzokhuluma umkhwenyana. Kwaphinde futhi kwasikwa ikhekhe, uma sekusikwa ikhekhe, hawu, wabafunza bobabili. Kodwa ukuthi angaze ngikubone kwenzeka e-KZN. Engathi futhi ubaba uMsele kwayekhona kulo mshado. Ngingabona lapho ukuthi inganekwane iba inganekwane. Yila kuzothiwa khona umamkhulu inhliziyo yakhe isidelile yabanjani, wayithungelani ingubo sengathi uyashada. Kusho bekushada lo u-second wife. Yini yonke into ayenzeka emshadweni ebe active sengazi ukuthi uye manje oshadayo. Hawu, lapha yikho indlela futhi yokurivesa laphana ngoba mayebuka u-second wife umshado wakhe kuyohlezi ekhona umamkhulu nange ey'thombeni, nange iphakama ngisho kuma-video, nange yenzani. Futhi wayeyisiphithiphithi, wawungeke usazi noma lesi siphithiphithi ngempela lo mshado ufuna ube ngaye noma uyasupport. Ngabona futhi elinye isonto, okay, hhayi, isonto enilaziyo, asikho isidingo sokuthi sigaguleke igama lesonto. Nakhona umamkhulu wayesesigcawini. Loyana angazi noma kwenzakalani, wavukwa ubugagu bakhe noma vele naye wayesefuna ukuthi nje amavidiyo akhe omshado ngifuna abone mina. Into esisino umamkhulu guys. Lapho abantu futhi-ke abangamsusa ngokuthi phela vele umkhwenyana wakhe lo. Kwaba sengathi ujabulelwe umakoti kodwa mina ngathi hayi. Abasini bobabili laba bashadayo. Umamkhulu ahlala abukele laphaya wayephambili. Ngisho kujike yena kuqala. Sekuwuye futhi ngathi wayesekusebenzisa nanokuthi yena uyigagu ukuno second wife. Ngathi hawu bandla, second wife nani indaba yokuthiwa iringi ngiyifakile kodwa phela obabamkhulu bathi ikhaya libe njani. Buka manje esigcawini senigidani bathathu. Umamkhulu akabukeli ngani bakithi maseke nikezwa i-1,000,000 after umcimbi usuphelile ngoba phela lento sengithi mina abayiholele ngoba nangu wasemzumbe. Ewasemzumbe siyazi thina ukuthi iyiphi indawo esisolayo. Kodwa manje ngathi kuba ney'ndawo eziba right masilokhu sithi umamkhulu orongi. Umamkhulu onomona, umamkhulu orongi. Yabo yonke into ize ngapha ukuze owenzile abe umsulwa. Ngoba into nento inomenzi. Ubaba uMsele unezancinza eziwu-6 umamkhulu oronga. Hawu, ubaba uMsele ke emalini yakhe uhlephule enye imali akhokhe emahhotela ngoba kunezinto ayidinga ezimphithizelisa ngasemahhotela umamkhulu oronga. Abanikwe 1,000,000. Uma kwenzeka nje into ezothi ukuthinta ngasenhlizweni akube ne1,000,000. Zibe khona-ke iy'nkulumo bevele kuthiwe-ke hhayi basayina ukuthi bala ekuhlafuneni masuyakhala uhlafuna ngoba umamkhulu akasitshele. Uma engasitshela umamkhulu ukuthi nje ngihleka kanjena sengiyolala kwenye indlu la eSiphakwe sekuzosala olwandle babone ukuthi iSiphakwe bayiphatha kanjani. Ngifuna befunde ukuzimela. Mase sizohleka-ke phela. Hawu, mase kukhona enye indlu ngempela ngoba sizwile ey'nkulumeni ukuthi mina nje lento yokuthi akahambe we guys, uma ungayazi lento ukuthi abanye obaba nomalume bahlonishelwa imali, hhayi izenzo zabo. Bahlonishela iphakethe labo, hhayi izenzo.
Manje umamkhulu mayehleka nje ngempela azayiluma isandla, nasi sizomhlekisa phela mawukuthi kunenye indlu ekhona nemiliyoni, futhi nje imiliyoni ngoba sengathi selifana nento engekho no-2. Kade umamkhulu epropose le ndaba wayethe yena akube u-1 million. Lo 1 million wokuthi mayeselaphayana emshadweni noma behleba abantu bethi kodwa umamkhulu wenze njani? Umamkhulu yabo umakhelwane thina. We guys bayahleba omakhelwane bayahleba. Yikho umamkhulu wabagiva lapha kwi-surprise party. Wagiva amakhosikazi amenzela iphathi, wagiva nomakhelwane. Waze wathi uyinkosi yamakhosi esebongela uhusband wakhe. Sathi thina kodwa iphathi yenziwa amakhosikazi. Kwase kwabongela umseleki iphathi yenziwa amakhosikazi. Kwase kudlala leya film yokuthi kambe bona labo beze bengenzela i-surprise party bafike kanjani lana. Size sifike la kwenziwa khona i-surprise party kwasho ukuthi phela nemphakathi yiko lo mphakathi wawumhleba. Kwase kuthi-ke lana iy'nkundla zokuxhumana bathi abantu hayibo umamkhulu wavele wavutha umlilo. Chabo, lo mlilo ovutha kwi-speech uthini? U-addressa bona bonke. Wasala yabona ukuthi naye umamkhulu wenza lento le athi bayasaba ukusola umyeni wabo besole mina ngoba lapha kwi-surprise party umsele kwaba inkosi yamakhosi. Kwase kuthiwa-ke abanye abahlale bazi ukuthi kodwa ngiyindawo bebecabanga ukuthi mhlawumbe khona into ezoshintsha ngilapha. I-queen ubani? Yimi queen. Nabo bekhona abakwazi lokho. Nomphakathi futhi obuhleba uthini nakho. Ngathi kwemalo. Ukube kunemjovo mhlawumbe ukuthi fila-ke ungafili ngabe siyezwa manje inhliziyo izokudayisa, ikudayisa ngisho ushuthi yimi queen. Ikudayise nengqondo nayo ikudayise kakhulu ngoba izinto ozoyikhuluma zizosho ukuthi healing process usanyathela kuyo kodwa awakafiki 100% i-healing process. Sesizwa phela masukhuluma ngoba umamkhulu uthi nga-accepta lento ayiyo. Mase kuphawula umayeni mase yashintsha-ke manje seyaphezulu. Kanti awu-acceptanga mamkhulu. Into ehlula abantu abaningi uku-accepta lento ukuthi ubaba uyathanda abantu besifazane. Angithi kuphela umamkhulu mayi-accepta ukuthi ubaba uthanda abantu besifazane. La bantu besifazane ababili nabo uhamba nabo uMakhumalo noMayeni. Umayeni-ke mayese-eda lokhu ku-accepta sekujiye endleleni. Abanikwe imiliyoni omamkhulu, abanikwe imiliyoni. Lento ayipropose sengibona ngathi ayikho wrong. Ngibuka ngalo season 8. Kulo season 8 siyagcina siya ekugcineni. Masifika ngasekugcineni uMakhwela sesithola ukuthi nakho usethi uMakhwela asheshise-ke bakumseleko iy'ngane ezinye umamkhulu uzoyigada. Kusuke kunakeke kakhulu ukuthi iphathi yamamkhulu ithini kanti iphathi enkulu ilena eyamenzi. Manje ngesikhathi iphathi yamamkhulu inakiwe eyamenzi yasithela umenzi-ke uyagijima wenza-ke lento afuna ukuyenza ngoba umamkhulu wrong. uMakhwela ukhulelwe, umamkhulu wrong. Badlula kanjena phela omalume nobhuti nobaba ey'ntweni. Enza izinto ey'xakile nange u-wife. Yabo u-wife azafune a-investigate enze yonke into. Lona okuthembisile awudili ngani naye. Ngisho sekuthiwa sekufuna ukushawana bafuna ukushayana bodwa. Lona umenzi ngoba umuntu manje siyayibona iphathi yosekuceleni kodwa lo owona inhliziyo yakho kakhulu yilona okulandile wakubeka eduze. Yini ungafuni wena awufuni ukukholwa ukuthi okugilayo ilona wakho.
lo seceleni uyena oyidimoni kakhulu. Leli dimoni elinye libuye likuhlekise angithi. Wena ufuna ukubambelela-ke ekuhlekeni naleli idimoni. Mase-ke lo ngaphandle usho fire, fire, fire. Asuke lo ngaphandle kuphinde kubuye omunye, kuphinde uqale phansi. Bayoze bebe about 10 amadimoni abafikayo, kodwa lo oncike ngaye wakusondeza eduze yena u-right. Ayi baba, anyway guys, khona into engiphazamisayo.